imini yesabatha ayibenhle kwabangcwele. Sizovula ngesihlabelo 130. Inkosi kusiphamela abantu. Sibuthene lapha
isihloko salenkonzo sithi inkinga yokukholwa kusebumnyameni. Inkinga yokukholwa kodwa usebumnyameni. Incwadi kaHosea 4:6. Abantu bami bayabhudiswa ngokweswela ukwazi noma ulwazi. Nawe uyenqaba ukuba ube ngumKristu wami. Ukhohliwe ngumthetho kaNkulunkulu wakho. Nami futhi ngiyakubakhohla abantwana bakho. Amen. Kule ncwadi uNkulunkulu uthi ungenzeka ukuthi umuntu enze into engafanele ngokungazi. Kodwa noma kunjalo uyagezela lokho. Lokho kusho ukuthi ekukholweni kwethu kufanele sibe nesiqiniseko sokuthi esikukholwayo ikhona okwamukelekile uNkulunkulu ezini. Inzasa lokho ukuthi noma ungakholwa kwabanye uNkulunkulu kodwa ekufeni kwakho uya phambili kaNkulunkulu ongumdali wezulu nomhlaba. Ukunikeza isibonelo, ungaba ngumuntu okholelwa ekuhlabeleni abaphansi kodwa uNkulunkulu ethe ungakwenzi lokho, kodwa uyojeziswa uNkulunkulu omhlubukile wakhonza abanye onkulunkulu. Sehlalene ngilosi kusukela ngo-2006 kuze kube manje. Yaqala ukusifundisa kabanzi ngendlela eyiyo yokukhonza uNkulunkulu kusukela ngo-2010. Mina ngiyinzalo ekholweni futhi bengicabanga ukuthi ngikholile. Kodwa ngiyaye ngizibuze ukuthi ukuba akufikanga ingelosi ekufeni kwami ngangiyongena emizini. Ngoba izinto eziningi zokukholwa engangicabanga ukuthi ngiyazazi ngathola ukuthi angizazi. Esikhathini esiphambili kwakunokuphikisana phakathi kwebandla lasePhakameni laseKufeni. AbasePhakameni bethi ikomkhulu lamaNazaretha yini esePhakameni, kanti abaseKufeni bethi eseKufeni. Isithi-ke ingilosi ngiyawezwa nje amaNazaretha ephikisana ngomuzi wasePhakameni nowaseKufeni. Kodwa ikomkhulu likaNkulunkulu ezulwini useJerusalema. Amen. EPhakameni kubalulekile ngoba ikomkhulu lomprofeti. Kanjalo nokuhleni kubaluleke ngokwabo. Kodwa umuzi wokuqala nonenzi yokuqala kaNkulunkulu emhlabeni useJerusalema. Kuza isikhathi lapho okothuma bonke abantu sebenokukholwa okuqondile njalo ngonyaka beJerusalema beyokhonza khona uJehova. Amen. Lokhu kukhuluma kwangethusi. Ngazibuza ukuthi yini esihlanganisa neJerusalema nasePalestine thina sise-Afrika. Yini esihlanganisa nesizwe simhlophe thina siyisizwe simnyama. Ngangicabanga ngalokhu ukukhuluma okwakhulunywa nguNkulunkulu. Kule nkulumo ngangimangaliswa ukuthi iJerusalema lidolobha labelungu elingahlangene nabo. Kodwa amazwi engilosi ayethi sokuyela eJerusalema uma abantu sebenolwazi ngokukholwa okuyikho.
ngelinye ilanga futhi ingilosi ithi kimi, amaJuda isizwe esimnyama, wena nje usendlini kaJuda. Lokhu kwachaza ukuthi noYahusha owayeyiJuda kwawumuntu omnyama. Le nkulumo yangikhathaza kakhulu. Ngizibuza ukuthi kanti ngabe le nkulumo yokuthi ithina isizwe esimnyama esingamaHebheru kuliqiniso yini? Ngangike ngizwe le nkulumo kodwa ngingayemukeli. Okusala ukuthi ngangazi ukuthi ingilosi ayikwazi ukukhuluma iphutha ngomlando wethu, ngoba yayikhona namhla u-Adam no-Eva bexoshwa ensimini. Ngenxa yokuthi le nkulumo ngangingeke ngikwazi ukushumayela ngayo, ngaqala lapho ukwenza ucwaningo ngomlando wamaHebheru. Ngifunda iBhayibheli kanye nezincwadi eziningi ezahlukene. Ekugcineni ngathola ukuthi impela amaJuda isizwe esimnyama, nokuthi noYahusha lo osebizwa ngoJesu kwakungumprofethi esizweni esimnyama. Kusukela lapho angibange ngisabuye ngime ukucwaninga, ngoba ngathola ukuthi uningi esicabanga ukuthi siyakwazi kanti asikwazi. Abezizwe basikhohlisa ngoba bazi ukuthi sizokwamukela konke abakushoyo. Kokuqala ngenza ucwaningo ngomlando wesizwe samaHebheru esaba ngabantwana bakwa-Israyeli, sagcina singamaJuda. Inkolo yethu iqala entabeni yaseSinayi ngo-1447 BC. Kulapho uJehova owasinika khona iqoqo lemiyalelo nemithetho okumele sigcine ekukholweni kwethu njengesizwe sikaJehova. Kulapho futhi uJehova ngenceku yakhe uMoshe owaba nenkulumo ekuDuteronomy 28:68 ethi uma simhlubuka uyosiyekelela kwabezizwe ukusinqoba babuye basithume. Abantwana abakwa-Israyeli babehlale bemhlubuka uJehova ngisho bengakafiki eKhanani, manje osekuyiPalestine. Bazifunela inkosi. uJehova wabe esebanika inkosi uSawuli, emva kwaSawuli kwaba inkosi uDavide, emva kwakhe kwaba inkosi uSolomoni. Emva kwenkosi uSolomoni isizwe sakwa-Israyeli sehlukana saba bukhosi obubili, okunye kwaba izizwe eziyi-10 ezazisenyakatho ezaziwa ngokuthi ama-Israyeli. Ubukhosi besibili kwaba izindlu ezimbili ezaziholwa yindlu kaJuda eJudiya eseningizimu. Ubukhosi bakwa-Israyeli bamhlubuka uNkulunkulu, wase bayekela kuma-Asiriya ukuba abanqobe, abese esebathumba. Kodwa ubukhosi bakwaJuda bahlala iminyaka cishe edlula ku-150. Ubukhosi bakwa-Israyeli sebaphela. Yikho ekugcineni sekukhulunywa ngesizwe sakwaJuda. Izitha ezinkulu zesizwe sakwaJuda kwangamaGrikhi namaRoma. Emhleni
enkosi u-Antiochus wamaGrikhi, amaJuda aphoqwa ukuba ashiye umthetho kaYahuwa futhi angakhonzi emasinagogeni abo. AmaJuda ayetholakala ephikisana nalo mthetho wenkosi, esoka nabantwana bawo babafana ayibulawa, nalabo bantwana babulawa kakhulu. Ngaphansi kombuso wamaRoma kusukela ku-66 AD kwaba nezimpi phakathi kwamaJuda nawo amaRoma, okwathi ngo-70 AD amaJuda anqotshwa nethempeli laseJerusalem labhidliswa njengokweprofetho sikaYahusha esikuMathewu 24. Umlando uthi amaRoma enza isihluku esisimangaliso ngenkathi ebulala amaJuda ngo-70 AD. Avala amasango ogange lwaseJerusalem. AmaJuda angaphandle awabulala ngokwalengisa. Izidumbu zawo kwakhangiswa ngazo ngaphandle kogange ukuze kufakwe ingefe kumaJuda ayezokubuka lokho. Lenkathi amaRoma esengena ngaphakathi komuzi abulala amaJuda aphakathi ka-600 kuya ku-1 million ngosuku lwenkemba. Emva kwalokho bayichitha nenkolo emaHebheru. Sesikhulume kakhulu ngamaCretes kaConstantine, okunguye futhi ngo-325 AD owasungula inkolo yobuKristu. Namuhla-ke sizobheka ukuthi ingempela ibandla likaYahusha esaphila lalibizwa ngokuthini. UYahusha esaphila ngabe wakwabizwa yini ngoJesus, nokuthi ngabe wayilandela inkolo kaMoshe noma wabe elandela inkolo yobuKristu. That is the key. Ngabe uYeshua wayilandela inkolo kaMose noma wayilandela inkolo yobuKristu. Ku-Izenzo 24 verse 5 ukuthi le ndoda siyithole iluhlu, iphehla udwethu baJuda kulo lonke izwe, ingumholi wehlelo noma webandla lamanazarene. Kusho iBhayibheli, kusho iNew Testament. Le ncwadi iphikisa konke esithi siyakwazi ngoPawuli nangebandla lamanazarene ngesikhathi sikaYahusha. Ehlale sifundiswa ukuthi uPawuli waba ngumholi wamaKristu emva kokuba ephendulwe uYahusha. Sesabhileni emasontweni nasey'koleni ukuthi uPawuli wayengumholi wamaKristu. Kodwa ngokomlando nangokweBhayibheli, abapostoli baqala ukushumayela ivangeli likaMesaya onguYahusha kusukela cishe ngo-55 AD, kanti ubuKristu basungulwa ngo-325 AD. Fanele nizazi lezo zinto ukuthi ubuKristu basungulwa kudala inkolo kaMose yaphela. Ngokomlando uYahusha owabulawa ngo-33 AD wafa kungakabi bikho ubuKristu. Ngakho-ke
ubuNazaretha obabuholwa nguPawulu abuhlangene nobuKristu. Kunobufakazi obungaphikiseki ukuthi abalandeli bakaYahusha bangamaNazaretha ngesizulu ongamaNazaretha, njengoba nakwizenzo 24:5 kuvela kanjalo ukuthi uPawulu wayengunkulu wamaNazaretha ngoba isizulu. Obunye ubufakazi bobukhona kwamaNazaretha sithola emibhalweni yomfundisi wamaRoma uJerome, lapho ethi kufanele ukuthi esikhathini samanje sike sibhekisise laba bahlubuli abazibiza ngokuthi amaNazaretha. Ngisho babheka nje uyabona ukuthi bangamaJuda, ayikho enye into. Abasebenzisi iTestamenti elisha kuphela, kodwa baphinde basebenzise nalelo elidala lamaJuda. Ukuthi amaKristu kufanele esebenzise iTestamenti elisha. AmaNazaretha akayichithi imithetho yamaJuda nabaprofeti nemibhalo yabo. Ngamanye amazwi amaKristu kufanele ukuthi eyichithi imithetho nemibhalo. Ngalokho kwenza baba ngabamukelekile kumaJuda njengoba bengahluke ngalutho kuwona. Basho zonke lezi zinto esifundiswa emabandleni amaJuda okuhlukile ngabo kumaJuda ukuthi bona bayakholelwa kuMesaya uJesu Kristu. Bafundisa nokuthi kukhona uNkulunkulu oyedwa, kodwa uJesu uyindodana yakhe. Ngamanye amazwi enkolweni yobuKristu afundisa ukuthi kukhona uNkulunkulu oyedwa, ngoba kuthiwa uNkulunkulu umthathu wenye. So umfundisi wamaRoma uyasaba la ukuthi bakholelwa uNkulunkulu oyedwa. Bafunde njengawo amaJuda lawo, futhi balandela yonke imithetho yamaJuda, okufaka phakathi ukusoka, iSabatha namanye amaDini amaJuda, futhi balandela nabaprofeti bawo. Ozuthi ngobuKristu afanele abantu besoke, ngobuKristu abantu abafanele bagcine iSabatha njengoba bengaligcini. Njengoba sazi amaJuda ngesikhathi sikaYahusha ayehlukene kabili. Kukhona abangabalandeli bakaYahusha nalabo ababengamemukeli uMesaya. Siyakwazi. Ngesikhathi sikaSaint Jerome owakungu-300 kuya ku-400 AD, inkolo yamaHebheru yabe seyaqedwa, sekukhona imithonsiyana yabalandeli bakaYahusha ababe saqhuba inkolo yakubo, begcina imithetho kaMoshe njengeSabatha noSonto. Ukutendo ngikhulumela ukuthi nazi ukuthi thina ulayini wethu uhamba kanjani. Uthiwa uJerome labalandeli bakaYahusha bangamahlubuka enkolweni yobuKristu, ngoba abayilandeli imfundiso yobuKristu ethi bangahlanganisi nenkolo kaMoshe, bengalifundi iTestamenti elidala. AmaKristu ayichitha ngokuphelele inkolo yamaHebheru kuyinkolo kaJehova. Kafuphi njengoba esho uJerome, akavunyelwe amaKristu ukufunda iTestamenti elidala. Obunye ubufakazi bokuthi ibandla likaYahusha ngamaNazaretha sithola encwadini kaRav Shaul
esihloko sithi the Nazarene, beaten, betrayed, and forgotten. uRav Shaul uyi-Ashkenazi Jew, uyilamaJuda amhlophe akwa-Israel. Sizokhumbula ukuthi eminyakeni yo-700 AD inkosi uBhulami waseKhazaria wanquma ukuba amukele inkolo yamaJuda ayesele eBhabhiloni, yona siyaqedwa ngamaKrestu namaKristu. Wathi akafuni ukuba ngumKrestu noma umMuslim ngoba lezi zinkolo zombili ziyazi. Wabe sethumela abantu bakhe eBhabhiloni lapho okwakunamaJuda ayengayibuyelanga eJerusalema mhla ekhululwa emva kweminyaka ewu-70 yokuthunjwa kwawo eBhabhiloni. Kodwa esayilandela inkolo kaMoshe ebuthora noma basebegxile kwiTalmud kuneThora, kodwa ungekho umehluko othile. Ngiyayizwa leyo nto ukuthi amaJuda amhlophe athumela inkosi yawo, yathumela abantu bayo eBhabhiloni lapho kwahleli khona ama-Israyeli akade. Bafike bafunda khona inkolo kaMose ngoba bengafuni ukuba ngumKrestu, bengafuni ukuba ngumMuslim. LamaJuda amhlophe kunomlando oqondile wokuthi ayemukela kanjani inkolo yamaHebheru. Kodwa kwathi ngoba bebona ukuthi amaHebheru efile athizwe, manje abe esethatha ifa lethu lokuzibula esethi yiwo inzalo kaJakobe. Abahlangene ngalutho nenzalo kaJakobe, bahlangene kuphela ngokukholwa. Ngeshwa kunamaKrestu asehlanganisa nalezi zigebengu asebevumelana nalama-Ashkenazi ukuthi ayinzalo kaJakobe. Kukhona amaKrestu anjalo manje asethi lama-Israyeli ayinzalo kaJakobe. Kuthi abantu abafundile. Ngakho-ke ngama-Ashkenazi Jews kuphela azi kahle ngenkolo yamaHebheru ngoba wona ahamba ayofunda ngayo kuwo amaHebheru. AmaJuda ayayazi inkolo yamaHebheru ngoba bahamba baye eBhabhiloni bayofunda ukuthi inkolo yamaHebheru ihamba kanjani. So into ekhulunywa uRav Shaul is very much lokuzwa iyathembeka ngoba ikhulunywa umuntu wahamba wayofunda lokho, kodwa esigcina esethi akuyinkolo yodwa nathi siyisike amaHebheru. Kule ncwadi uthi-ke uRav Shaul abantu abaningi sebeqala ukuqonda ukuthi abalandeli bakaYahusha kwakungamanazarete, hhayi leli gama labezizwe. Amen. Kusho umlungu ukuthi sekuyaqala ukwazeka ukuthi abantu ababe ngabalandeli bakaYahusha bangayiwona amaKrestu kodwa kwakungamanazarete. Okusho ukuthi uShembe wayetshengiswe uNkulunkulu ngeqiniso uma ethi simanazarete. Ngokutholakala kwama-Dead Sea Scrolls okuyimibhalo yamaHebheru emidala eyabakhona noYeshua engakazalwa nasekhulwini leminyaka yokuqala, sinolwazi ngebandla lamaNazaretha elaliholwa nguYahusha. Sithole lokho kuma-scrolls ayebhalwe ngamaHebheru. Leyo nto itholakale ngo-1947 kodwa isifile.
Ngo-1947 kwatholakala ama-Dead Sea Scrolls ayibhalwe ngamaHebheru, base bewafihla emgedini ukuze engatholwa ngamaRoma, ngoba amaRoma ayeyishisa imibhalo yamaHebheru njengoba bayishisa nje le-Gospel of the Twelve Apostles. Ungazibuza ukuthi amaRoma ayishiselani i-Gospel of the Twelve Apostles, ngoba le-Gospel of the Twelve Apostles kwakuyimibhalo yabapostoli bechaza ngoYeshua. AmaRoma-ke ayishiselani. Okwaba isimanga ukuthi le mibhalo eminye yayibonisa ukuthi yabhala uYeshua engakabikho, eminye yabhalwa esekhona, yaze yagcina ngo-58 AD uYeshua engasekho. Ngenza leyo kule mbhalo akukho lapho kuvela khona igama likaJesu nelamaKristu, kodwa kule miqulu kukhulunywa ngayibandla lamaNazaretha noYahusha kuphela, ngoba le mbhalo yayibhala amalokhuza amaJuda kungakabikho ubuKristu. Ngakho-ke akwazi ukuba khona ubuKristu kule mbhalo, akwazi ukuba khona uYahusha kule mbhalo. Lokhu kungubufakazi bokuthi igama Jesus neChristianity avela namaRoma enkolweni yobuKristu ngesikhathi sokubhalwa kwe-Dead Sea Scrolls ayingekho. Ekhasini 25 uShawuli uthi siyazi ukuthi ibandla lamaNazaretha lasungulwa ngumprofethi uJohane. nguJohane owafundisa uMesaya okunguyahusha owamcijela ukuba abe ngumpristi omkhulu, ngoba enkolweni kaMoshe uYahusha wayengumprofethi engayiyo lento siyichaza kumaKristu. Wabekwa nguJohane, kodwa leyo nto ayikhulunywa kwi-New Testament, ngoba kwi-New Testament sesitshelwa ngokuthi uJohane wayembhaphatisa, asitshela ukuthi uJohane wayengumKristu, engumprofethi. Kodwa uYahusha kulo i-New Testament uthi akakho umprofethi wayefana noJohane. Kuyo i-New Testament uYeshua uthi uJohane kwakukubuya ka-Eliya, kusho uYahusha. uYahusha wakuthatha uJohane ukuhola ibandla lamaNazaretha. Fanele sikwazi lokho ukuthi yonke into yamaHebheru yayi-apostha amaNazaretha. Lokhu sekufihliwe manje. Okwathi ekugcineni leli bandla lamaNazaretha laholwa ngumphostoli uShawuli. Amen. Amen. Le nkulumo isiyacacisa ukuthi kungani kwiZenzo 24 verse 5 kuthiwe uPawuli ungumholi webandla lamaNazaretha. This is an answer. Ngokomlando ubuKristu basungulwa ngamaRoma eminyakeni eminingi emva kokunqoba amaJuda aseBukhosini. AmaRoma abulala abantu ababalelwe ezigidini ongokhokho bethu, kodwa namuhla sekuyithi ngokungazi esesisekela abezizwe ngokuphakamisa inkolo yabo silahla endlu. Yabona yonke lento ngiyithola embhalweni yezizwe ezimhlophe, njengoba ubona abelungu bengaseyibona ngamaKristu, sekuvalwe yonke into yobuKristu nge-England, ngoba sebebonile ukuthi ayikho leyo. Abelungu abaningi sebethi inkolo ekhona iJuda ilokhu i-Islam kuKristu, ngoba uKristu bathiwa ngobugebengu. Yonke into esiyifundiswe ngobuKristu inobugebengu phakathi, ayinalo iqiniso. Inkolo kaMoshe
uyahusha owabe engaphansi kwayo ayikaze ihlangane nobuKristu, kodwa okwenzeka ukuthi ubuKristu bayiqeda ngamaKristu inkolo kaJehova okuyimosayikhristu. Kusemlandweni ukuthi uyahusha owabe eliJuda wayezalwa nguMaria noJosefa eminyakeni phakathi kwa-600 kuya eminyakeni phakathi kwa-6 kuya ku-4 BC. Wahamba emhlabeni ngo-33 AD. Kodwa manje sesifundiswa ukuthi unina kaJesu kwakunguMaria. Can you see that? Kodwa uMaria noJosefa bangabazali bakaYeshua, hayi bakaJesu. It's a pure lie. But black people are with the whites in this lie. Ngesikhathi uyahusha esesemhlabeni wayeshumayela ivangeli ngokugcina komthetho kaMoshe, okuyimithetho kaYahuwa noma uYah. Lobu bufakazi sithola kulo iBhayibheli kuMathewu 10:5-6, lapho uYeshua owathuma khona abafundi bakhe wathi bengayi kwabezizwe kodwa beye ezindlini ezilahlekile zezizwe. It's very clear. BeniseBhayibhelini ukuthi uYeshua wayengaphansi kwenkolo kaMose. It's biblical. kuMathewu 5:17-19 uyahusha uthi umthetho kaMoshe nezimfundiso zabaprofeti kumi ngunaphakade. Ngakho-ke umuntu ongawugcini abuye afundise abanye ukuba bengawugcini umthetho kaMoshe angeke angene. Le nkulumo kaYeshua ayifundisi ukuthi kwasho uYeshua ukuthi uma ungawugcini umthetho kaMoshe nezimfundiso zabaprofeti ngeke ungene ezulwini. But in Christianity leyo nto iya-overlook. Ngokusobala ngokomlando uyahusha wayesenkolweni kaMoshe le eyachithwa uConstantine namaKristu. nguJesu owaba senkolweni yobuKristu eyasungulwa nguConstantine ngo-325. Niyayizwa leyo nto? uYeshua as a person wayesenkolweni kaMoshe eyaqedwa ngamaRoma ngo-70 AD mhlaba wanqoba. Kodwa umuntu owabe esenkolweni yamaRoma nguJesus. Uma uJesus wakwabakhona, uma wabakhona wayesenkolweni yamaRoma, hayi inkolo kaYeshua. Abelungu banesibindi kabi sokuthatha into engekho benze khona bese kuthi khona benze ingabani. Nabantu abamnyama bese bekuvuma-ke. Kodwa ukuze abezizwe basidide inkolo yamaHebheru bayenze sengathi ihlangene nobuKristu, kwase inkolo yamaHebheru beyibiza ngeTestamente elidala. Inkolo yobuKristu kwathiwa iTestamente elisha. Le nto ukuthi iTestamente elidala neTestamente elisha kwakwenzela ukuthi kuqedwe inkolo yobuHebheru bese kungabizwa kuthiwa inkolo yamaHebheru, kuthiwa iTestamente elidala. Yikho bethi amaKristu akangalifundi iTestamente elidala, ngoba uma ufunda iTestamente elidala ufunda inkolo yamaHebheru. Ukugcizelela amaKristu, uJerome uthi amaKristu angalifundi iTestamente elidala, esho ukuthi bangayilandeli inkolo yamaHebheru okuyinkolo kaYahuwa kaJehova. Nathi size simnyama silandela okushiwo ngamaRoma.
ukuchitha okwethu samukele okwakhe. Nayibona ingozi ongafuni. Abantu baqeda inkolo yethu sekuyithina sesigijima siyolandela le eyakhiwe yibo, hhayi ekaJehova. Ngabe uJesu wake waba khona emhlabeni noma wakhipha? This is key. Wake waba khona uJesu emhlabeni noma wakhipha? Encwadini ethi Come Out of Her My People, uDr. Costa naye ongumfundisi wamaKristu ubhale kabanzi echaza ukuthi uJesu wakhiwa kanjani ngabezizwe ukuthatha indawo kaYahusha okwangumprofeti wakaJesu. Le nto ichaze umfundisi wamaKristu ukuthi uJesus wakhiwa kanjani ngamaRoma. Njengoba sesike sachaza, asikho isizwe esake sahlukumeza amaJuda okuyithi esedlula amaGreki namaRoma. AmaRoma abulala amaJuda eza esigidini, babahlukumeza noma siyaphela impi belibulala iJuda abalithola ligcina isabatha noma lisoka intana. Yes. So konke lokhu ukuthi singaligcini isabatha because of that and that, no. It's because isabatha alisemthethweni yamaJuda. Ngoba yonke into eyomthetho yamaJuda yayibulawa iqedwe. Uma kwatholakala ugcina isabatha ubulawa. Namanye ngithola amaKristu amaningi asalwa ne-Seventh Day Adventist ngokugcina isabatha. Ngithi nankumhlobo. UDr. Costa page 55 wale ncwadi uthi, there is not a single authoritative reference source which gives the name Jesus or Isis as the original name of Yahusha. Amen. Amen. Lapha uchaza lo mlungu ukuthi leli gama elithi Jesus noma Isis alikwazi ukuhunyushwa ngokuthi isukela egameni kaYeshua, lo owayezalwa ngamaHeberu. Uyaqhubeka lo dokotela uthi, everyone who sees the name Yehoshua and Isis will agree that there is no resemblance between the names Yahusha and Isis in Jesus. Page 62, Dr. Costa uthi, the Gentiles wanted a Savior, but not the Jewish one. They looted the Jews. They even looted the Elohim of the Old Testament. Thus, a Hellenized Savior was prepared. Uthi uDr. Costa abezizwe babemfuna umsindisi, kodwa hayi umsindisi oliJuda. Uyabona? Ngoba babewenyanya amaJuda ongabantu abamnyama, ngoba namanje besenyanya. Benyanya noNkulunkulu okwi-Old Testament okunguYahuwa noma okuyijehova. Base bezenzela umsindisi wabo ongumGreki. Amen. Le nkulumo ichaza kahle ukuthi uYehoshua ngoba wayemjuda abamhlophe bemenyanya bayichitha indaba yabo. Base bezakhela owabo umsindisi oyizwi. Leyo ncazelo siyithola kumbhali womlungu ongumfundisi ongumthetho. Le nkulumo kaDr. Costa naye ongumKristu walapha eSouth Africa, futhi la eSouth Africa, ichaza kahle ukuthi abezizwe
abamemukelanga uYahusha ongumJuda ngoba bewenyanya amaJuda noNkulunkulu wabo onguYahuwa. Ngalokho basebezakhela umsindisi wabo okungumlungu okuliGrikhi. Kodwa abamnyama sebemshiyile uNkulunkulu wabo uYahuwa nomprofethi wabo uYahusha nebandla likaYahusha amaNazaretha. Baqoba uNkulunkulu wabezizwe omthatheni. Bathi uJesu nguNkulunkulu. Bathi inkolo yabo ngubuKristu. Igama lomsindisi abasemakhile kwakungu-Isis ethi okwathi uma sekunohlamvu uJeyi kwasethiwa uJesus. This is history. Kodwa ukuze le nkolo ifane neyamaJuda kwadingeka ukuba baqhamuke nomsindisi ongumuntu ofana noYahusha ngokomlando wakhe wonke wakhe. Noma bathatha wonke umlando kaYahusha bawenza owalesi sithixo sabo. Kodwa i-Mosaic faith kaYahusha ayifani noKristu. Kwi-Mosaic faith uYahusha wayaziwa ngokuthi ungumprofethi, ungumesaya, okusho umgcobo, engabizwa ngendodana kaNkulunkulu ezelwe yodwa, engabizwa ngoNkulunkulu, futhi ingekho imfundiso nkolo ethi wazalwa ngokomoya nokuthi wafela izono zethu ngendlela ubuKristu obuphakathi. Nezwa umehluko. Ngakho-ke ubuKristu ne-Mosaic faith zinkolo ezimbili ezahlukene. Kanjalo uYeshua noJesu ngabantu ababili abehlukene. Ngo-1492 uPope Alexander VI wanquma ukuba kudwetshwe isithombe somfana wakhe eSingapore. uLeonardo da Vinci wasidweba lesi sithombe. Lo Pope wabe esethi akube yilesi sithombe sendodana yakhe uSizaphutya esezokhonza kuthiwe nguye uJesu Kristu. Uma kwaba khona uJesu Kristu babe sakhelana isithombe sikaPope. Kwangathathwa ngani isithombe sakhe uJesu. Namanje amaKristu afaka lesi sithombe sikaSizaphutya ezindlini zamasonto nasemakhaya awo, athi nguye umsindisi wabo. Kodwa iqiniso lomlando ukuthi uJesu Kristu akaze abe khona ngaphandle kwalesi sithombe sikaSizaphutya. Akaze bekona. Into yabakhona yilesi sithombe sikaSizaphutya. Ngakho-ke akudingi nokuthi kuze kube nempikiswano ekutheni uJesu wake waba khona yini, ngoba kusemlandweni ochazwe yibo abamhlophe ukuthi uJesu wasungula kanjani inkosi yesizwe emkhosini.